Eh, sanibonani. Sanibonani. Ngicela nivume manginibingelela. Sanibonani. Uthuthano kaNdlovu. Ongenawo namandla okukhuluma. Ongakwazi futhi ukukhuluma nje noma kuthiwa kuyamfika. Phezu kwesimo esibhekene naso bafethu. Angazi noma kuyangivumela yini kodwa nje akufiki kimi ukuthi ngempela into engizoyikhuluma ngosicebi into engeke iphinde yenzeke. Angazi noma kufanele yini ngithi bengiphila nosicebi ngisho into ebiyenzeka ngoba kwamanje angakholwa ukuthi usicebi angizophinde ngiphile naye. Ngiyafisa ukukhuluma konke besikwenza nebekade siphila ngakho sinaye ngenxa yesikhathi namandla okukhuluma mhlawumbe kuzongihlula kodwa engingakusho sihambile indlela nesicebi sisuke kude ngicabanga ukuthi besiya kude futhi kodwa uNkulunkulu ubekhomba ukuthi usicebi uvakashile la ezulwini la emhlabeni akhona kubo uyadlula ngoba masingabheka izinto akazenzile sibheka iminyaka yakhe sibheka isikhathi akade enza ngaso izinto ayiziningi izinto kodwa silingani naye izinto akade ezenza. Ngiqala ukusebenza naye usicebi satholana sahamba sayosebenza kwesinye istudio kuthiwa kaBazuka khona. Mangibuza ukuthi hawu mshana awangeze ukuzosebenza kimi yini wathi malume imali ayikho nakhona la ngiyahlanganisa ngiyabhadanisa ingoba ngingenamali malume kodwa mase nginemali ngiyacela ukuthi ngibuye ngizosebenza nawe. Ngithi mshana bekufanele usho kodwa ukuthi kukhona la ushoda khona ngikhona mina sikhona istudio bengizokwazi ukusebenza nawe ngenye indlela. Axoliseke lilodwa igama ke belisho usicebi kimi makuthi kukhona inkinga esinayo. Befika enza izinto ezingekho right ngaleso sikhathi sixabane ngize ngithembise ukumshaya igcineni uzomuza ilodwa igama kaZolisho uthi nje malume ngiyaxolisa. Nakanye usicebi ngixabana naye uthola ukuthi asisakhulumisana ngenxa yokuthi kukhona izinto ezirongo mhlawumbe akazenzile ngamthethisa. Ukhona umuntu ongafakaza lo umuntu obephila naye ngakutshela ukuthi usicebi ukuthukuthela kwakhe ebantwini abawu-10 mhlawumbe uyedwa noma babili abamaziyo ethukuthela. Indlela kade ngihlonipha ngayo bekade ngizizwa nami ukuthi no nansi ingane engiphila nayo. Usicebi ke empilweni yakhe bengifana noJomo Sono lo webhola ngoba zonke izinto ebezenza istudio berekhodwa yimi inkosini idlalelwa yimi ngibuye sisebenze nothisha Mchunu ukuthi simproduce emsebenzini ngiphinde ngibe imanager yakhe futhi makuthi uyamfuna ufuna ukumsebenzisa bekufanele uqala udlule kimi njengemanager yakhe ukuthi hayi vumelana nami ukuthi amthola. Kuphinde kuzoba usicebi manibona lama tracksuit engiwagqokile lawa awethimi yebhola iMaskandi team. Usicebi bebuye edlala ibhola neteam kaMaskandi bengikhona lapho futhi bengiyimanager yakhe ngiphinde ngibe ucoach futhi wakhe khona lapho. Engakusho nje ukuthi angisho ukuthi abanye abalahlekela kodwa mangithi ngiyabalansisa ngibheka izinto engathi ngilahlekelwe kakhulu kubadlula bonke abantu.
ngilahlekelwe. Ngiyacela bafethu nisiyeke makuthi isikhali siyekeni isikhali bakuthi isikhali. Asike esinye isikhathi esiyokhala ngaso ngaphandle kwalesi. Hambe kahle mshana. Hambe kahle sicela. Asajika kakhulu ujika. Khalo kakhulu. Ngicela ukudedela umfowethu ohlela imicimbi ngomunye wabo. Umcineke uXolani, umnumzana uXolani Mcineke ukuba sondele. Simazi kakhulu njengomsunguli wempucuzeko Maskandi Festival. Azayibize ngeWorld Cup, ngicela sondele. Kodwa ke ngiye ngibone futhi akuba abaculi kuphela nabaphathi inhlelo nje. Mhlawumbe abadumile abaziwa ke mhlawumbe ko TV, ko ma radio. Kepha kunabantu odadewethu nabafowethu engiye ngibone bethola ithuba lokuthi babe o-MC. Benza umsebenzi omkhulu omangalisayo. Ngingafisa ukuthi mhlawumbe ngesikhathi ekhuluma umfowethu Mcineke bamela emva kwakhe ngoba sekuvuleke elinye ithuba sesisivulele elinye ithuba lomsebenzi ngawo umculo wethu. Ngiyacela nje uma bekhona beseduze bame emva kwaXolani umfoka Mcineke. Bonke laba baba o-MC emcimbini. Sanibonani. Esingakusho njengoba sila ukuzokhalisa umndeni wakaDlamini. Kodwa asikhalisa umndeni wakaDlamini kuphela. Sikhalisa iningizimu Afrika yonke ngoba iqhawe elihambile bekungase silona iqhawe lakwabo kuphela bese kuyiqhawe lesizwe. Ngakho ke ukuba khona kwethu lapha ukuzobhonga emswanini sikhalisa umndeni sikhalise neningizimu Afrika yonke. Mhlasimbe igama engingalisho ngoba angeke ngikhulume ngaphezulu kweminute. Igama engicabanga ukuthi lizosisiza sonke. Liphinde lusize nomndeni, lisize nabafowethu laba bebesebenza nayo uSicili. Uma siqhamuka singena la kunezinsizwe engihamba nazo sekuvela umbono engicabanga ukuthi uzosiza kakhulu emndenini nakubantwana bakho uSicili. uMavava umfoka Sikhakhane uthi kumina into ekumele siyilwele nomndeni uyazi ileyo ukuthi uSicebi konke la ibeqashwe khona akaqhubeke abafana bakhona babe khona nemali abahleli bemcimbi bayikhokhe. Asikusho-ke njengomlomo sizosebenzisana nemanager yakhe ngoba sesiyibonile ukuqinisekisa ukuthi kuyona yonke imicimbi ebese biziwe kuyona nemicimbi futhi ebengakabizwa kuyona okuyimicimbi kaMaskandi. Ngiyacela ukuba ngikunokondisa ukuthi abaqinisekise ukuthi igama kaSicebi kalipheli. Alizophela kanjani na? Lezi ingane bezilana ebeyisebenza nazo ayidingi kuba ilitshalwe. Uzobunga lahlekelwe uma ngabe wenza umcimbi bese uyaqinisekisa ukuthi igama likaSicebi alipheli, ingane iqhubeke zibe khona. Ilokho ke sidakusho ukuthi esibona ukuthi kuzosiza kakhulu umndeni wakhe kubasize nabo abafana. Sizokuqinisekisa lokho asikusho njengomlomo, sizokuqinisekisa nemanager yakhe sizoyisondeza eduzane. Ngiyabonga. Isikhathi ke sesisincane kakhulu ngokujwayelekile kule micimbi le eyenze uSicebi waba yilo Sicebi yithi abavikeli nabanakekeli besikhathi OMC okhuluma njengamanje umtshalo ongenamoto umanyaweni kaZwelonke. uSicebi ke bafethu ngizosho nje ngizinika 30 seconds kuphela. Omunye wabaculi abane taste kithina sonke. Angisho ukuthi abanye abanayo but ube umunye walabaculi okuyigugu makuthi uqondene nabo ukuthi uSicebi uzofakwa yimi. Ngizohlambuluka nje namhlanje kugodole mengabe ukhona la
wakwangidina kabi sise Bergville ku Khahlamba Maskandi Festival uzofaka usicebi kuyimi nami nginegugu lokuthi sikaze siqondane kodwa ke ngangiqonda ngoba babekade benomdlalo kamanzi ngaleyamini bisiyaye sithi ke mengabe simfaka sithi ugeza sebegeze bonke maqeda afika uthi umhlanganiso he just layibizwe lengemnyezaneni madoda bathi angene endlini ngoba ligcwele amazenze suka isikhwele seqhikize la nqaba nonke ngoba intombi seyivumile wey cha kubhlungu ngani kwethu ibona ko madiphana sidipha nabo bonke laba sidipha zona inkunzi lezi ngoba bengabakhulu bebe bangaka yithi amashisa mpepho emcimbini ngisho kweyabo bafakwa yithi siyabonga kakhulu nje ukuthola ithuba siyabonga kakhulu baphathi bohlelo Mantshinga siyabonga kakhulu boza kwethu siyabonga kakhulu yizo lezi insizwa ke emsebenzini kaMaskandi eziba khona ngizofisa ukubiza la phambili njengamanje ngokuphuthuma azizinduna ayisondele induna ezimele abalandeli bakaSicebi ngaphandle kwalabo bantu umsebenzi